leyo esithi masingamniki uSathane indawo. We've been dealing nezinto ezizenza ukuthi uSathane sivulele indawo. In the past 2 weeks sikhuluma ngezinto uSathane ayisebenzisayo ukuze asisahlele. And so ngikhulume ngento ezo-3 ke eyi-1 le nangazange ngiyithinte but ngi-highlightile nje kuphela. uSathane sithe usahlela ngani ngezilimo, right? Usahlela ngani ngemicabango. Then futhi usahlela ngani ngemimoya yakhe yamadimoni. So I will come out mase sizokhuluma ngemimoya. We need to deal with that thing. Sikhulume ukuthi amadimoni asebenza kanjani. Not only i-structure leso Sathane asibisile semimoya esahlela imibuso, esahlela imiphakathi, esahlela namabandla. We will go down even further ukuthi amadimoni lawa asebenza kanjani. How can you recognize that you are under the attack of the devil? And then when we do that, we'll have to ukuthi sidile nayo leyo mimoya abantu abaphansi kwaleyo ngcindezi yaleyo mimoya. And the question also sizoyi-answer lapho ukuthi ke ngabe amadimoni ayampossessa yini umzalwane or ayamdepressa? Because then they need to be free, but if you don't know Sathane usebenza kanjani, you will be under a big problem. But today, because of his kati, I felt to in between, Jehovah's Kuluma Ngales to Sathane, we need to use also Lentolena Yoguti Sipara Imiyango, a Bibilitis Mamni Sathane in Dao, but to Gunatima Titus, or Paul Ibarelo Titus, chapter 2. And I would like us to read from there, Kapuruba Zama Vesi. Verse number 12, but I want to start from verse number 12. Isihloko sami esincane namhlanje yilesi sithi zifundise ukuthi cha. Funda ukuthini? Wale. Uthi no. So namhlanje ngifuna ukukhuluma just ngaleli gama just leli gama elispellwa u-N-O, uno. Amen. So ngifuna ukuthi usifundise ntana sekhaya ukhule kulokho ke. We're going to touch quite a number of things esiphathelene nabantu abahluleka ukuthi cha. Emva kokuba bahlulekile ukuthi cha kwenzakalani ezimpilweni zabo. Bese sikhuluma ngabantu abathi cha. Sifunde kubo ukuthi kwenzakalani uma sebashiso bathi no kwizinto zobunyama. Amen. Because siphila esikhathini lapha abantu sigullible udla yonke into. Silonga sifana nekhwana lenyoni. Wayibona ikhwana lenyoni lihleli phakathi esidekeni. Lihlala likhamisile. Noma yini umuntu uyaphosela, awazi nokuphosela itshe vele liyagwina. So we are living in the world where even believers, sorry to say that, but that don't be offended. But that is the truth, most of us. And we need to qualify that maybe the reason why we are so gullible would depend on ukuthi ukhule kangakanani. Ngoba ichwana lenyona alizohlala lechwana. And alizohlala likhamisile. So ufuna ukukusiza ukuthi ungakhamisi forever. Libone nje. So that's why Paul ebhala lezi zinto ke. I just like that the way Paul ebhala Titus makhona nangale labhala lapha labazali base-Efeso. We are going to read it ke because of time. Uma ngaqedanga sawubuya futhi ngokuJesu ababuye. Is it the right time there to Corinthians 12? Is it correct? Yes. Okay, let's read again. Then ufunda la chapter 2 sibheke from verse number 9. Ngizayifunda ngesizulu kwabazalwane ukuze sonke understand abahamba nesingisi. Please do so. Yala izinceku ukuba zithobele amakhosi azo. Zikholeke ezintweni zonke. Zingaphiki nkani. Now, I don't know what it say here in English. Teach slaves to be subject to their masters in everything, to try to please them, not to talk back to them. Have you seen umuntu uthi mawukhuluma
wena usenior kuye akuphendule noma kanjani. Is it not lifestyle yanamhlanje? They don't know they're opening the doors to the devil. Ngisho nabantwana abancane bakuphendula umdala. They are not aware that they're opening the doors to the devil. Anything mathandeka ebiswe nguNkulunkulu authority mayingadelele. Doesn't matter ukuthi umuntu osegunyeni wenzani. Don't argue. Phinde futhi undermine. Yes. Nibone nje. So we are trying to bring land. Already land engikhuluma was part of the things esizokhuluma ngazo next week. Masikhuluma ngeprotocol because it's part of these things here. So says here nina sinebu nina uyisigcila salomuntu uyisisebenzi ngaleso sikhathi bebakhuluma in the true sense ukuthi umuntu uboshiwe. Uyislave literally. Hayi ngoba esebenza echashiwe. Uyislave. Uyasebenza usigcila njengalesikhathi nathi bekade sigcila sikaSathane. Okay? So bebasigcila but uNkulunkulu athi bafundise ukuthi bathobele abantu ababagcilazayo. Bese mawuyisigcila ufuthi uyagcilazwa ngithi. Mara ukuthi wathobele hayi namhlanje. Never. Ngokomba umuzwana njalo. But God is God, Pastor. Amen. God is God. Doesn't matter. And it should help us, even you young people. You need to be obedient. Be subjective. Now go teacher. Let's go there. But only about teacher. Very important. Ungaphendula no teacher ngalendlela wena. Sana awuphendula abazali bakho, mhloniphe teacher esikoleni. Ngoba lento uzokhula nasemsebenzini uzoba iproblem. Kunabantu emsebenzini abangajela. Ayikhashiwe umuntu ahola imali, adelele noboss wakhe. One guy told me emsebenzini, ngithi mina why uyenza lento so wathi client angeke yibone. Ngathi mina ukhashwe ngubani? Wathi ngisengithi angeke ayibone. Ngathi nginelungelo lokuthi ngifake indlela. Iqale emakhaya lento. And if you don't teach these things in Mabandle, you'll have a problem, Pastor. I don't know where this generation is going to. I mean, you do what I tell you. And these things we must teach just not and I'm saying to you, umabanye abantu bashayisa past 4 babona bayeke ukusebenza ngo4 wena ungayeke ukusebenza sebenza until isikhathi sakho uzishaya mangabe yakuzonda bakuzonda thembeka ngiyaphinda thembeka lapha emsebenzini ngisebenza nabantu we've got an agreement ukuthi ngesa past 4 siyashayisa if abanye bazoqoqa impahla esebenza ngayo kala past 3 abuthizi but these guys will leave the work over 10 past. Bese ngithi mina uhlokile. Ngizoyidla 15 minutes yakho. Abese uyalimala. Amen. Nani nisebenza ema-company lapho ukubona le clock card yinento clock machine. Wahloka out, bofuzo clock out ngo5, clock out ngo4. Are they going to pay you for another hour? Why? Thina singayenzi lento. Thina lapha sisebenza bona awukho clock machine. Awukho baba. Clock machine inhliziyo yakho nokwethembeka kwakho. I want to tell you ngoba ngiyasibona everywhere else, especially kumnyango kahulumeni. Bengise lokuphilela omafesi eLimpopo le. I was shocked ukuthi abantu bayekela umsebenzi ngesikhathi. Isikhathi kungabashayi ukushaya. Umuntu athi time delaying tactic. Ayithi ngaxoxe nomunye umuntu alokathi. Yabo? Mase uthi kanti lisizi kanti vele banyamalala. Mawufika cheka sebabuya bayishayile. Leya 30 minutes bekajikeleza ngabusiza abantu abayi5. Where are we going to? Okay, let's move over. Well, that's the truth.
Amen bazalwane. Ya thina sikholwa kasenze umehluko bazalwane lapha sisebenza khona. Yenzani umehluko izwe lishona phansi. Amen. So lo msebenzi okhuluma nabantu abakholwayo la. Zingceku eziqhashwe ngabantu abakholwayo ukuthi manje bahloniphe and so on. Nathi ke siqhashwe ngabanye abantu. Let's move over this verse number. Athi bathi zingaphiki ini inkani. Indaba yami uze ngikhulume kanje inkani. Hey inkani ibhokile man. Asethe zingatshontshe. Tell my don't steal. Nangayo uPaul utshela abazali base-Efesu ukuthi oweba wangabasekwa. Akasebenze ngezandla zakho zoba isibuso kwabanye abantu. Maye kuyatshontshwa namhlanje. Kuyatshontshwa. Izolo bekusele Limpopo we were traveling nomngane sikhuphuka intaba siya kwelinye ikhaya first time sikhuphukela la. Umngane ubuza lo ogibele next door uthi sho i-double story endaweni eso. Uthi lo ohleli phambi kweduze kwethu ubaba bekasebenza eSASSA uqoshi utshontshe imali yeSASSA makhona kumantshontshe kuyatshontsha thina masefa ispirit is gone. It's gone and the man isazotshontsha kithi bazotshontsha ubhekiwe abantu because of more. Hallelujah. Tell makhona nakho yekela ukweba. Oh, asikisi. Ngiyatholisa. Ngiyasuka. Bangenzenjani? Ya uNkulunkulu akaphi ngesandla. Let's move over here. Zibonakalise konke ukwethemba okuhle. Zibonakalise konke ukwethemba okuhle. Not to steal from them, but show that they can be fully trusted. Wethembeka njengoba ngishizo, yethembeka. Yethembeka la usebenza khona. Amen. Yethembeka. Angisakhulume ke ndini kaNkulunkulu. Ungalingi utshontshe anything. Amen. Awutshontshe uyacela. Don't steal. Because mawutshontsha uvula umnyango. Ngoba lithi isela ngusathana. So can I tell you, don't help the devil. Maweba usiza usathana. Ukuthi program yakhe iqhubeke. Wena ngawuboni ukuthi uyasiza uyazimprove, but ukweba. Our God is not a stealer. Ayilambile mfundisi. Wellness give you much. Amen. You still awutshontshe ngisho noma ungazuyibona into ilahliwe idogo ufuna umnikazi wayo. Lost and found bazalwane, you need to be trusted. That's how you trust guy or you build trust. Abantu bazokwethemba bese bathi ke uyazi uthembeka into encane uthole iperson ye5 wayiletha. Waphinda mhlawumbe wathola enye ne50 wayiletha. Kusho ukuthi wethembekile noma soyithola ine30,000 uzoyiletha. Amen. Tell your neighbor, don't help the devil. Angithi asifuna ukumnika indawo. Yeah, senzeka lokho siyabona lapho ukuthi senifanele senze njani ke. It's just warning us ukuthi ke manje fanele i-attitude yethu ibe njani la ukuze sikwazi ukuqhubeka kahle. Now the other one says here, do not even talk back to them. Do not even talk back. That's number 1. Verse number 10. Okay. Zingatshontshe zibonakalise konke ukwethemba okuhle. That's verse 10. Ukuze zihlobise isifundiso sikaNkulunkulu umsindisi wethu ezintweni zonke. You see, when you do that, it means you represent the gospel. Amen. Amen. Yeah. So let's get over to verse number 11 again. Why are we doing this thing? Into ezosisiza ukuthi ungatshontshe wethembeke verse number 9. Ngokuba umusa, say grace,
Into esiza umuntu aphumelele is grace, is not the law. The opposite of law is grace. Noma umuntu ungamshayela umthetho, the person will never change. But the grace changes man. Ikona nje. Grace changes man. Uzokhohlwa noma kusekuthiwa kuse correctional service. Correctional service angeke correct. Uzobuya njalo. But truly grace yamtshintsha umuntu. Listen to Paul what he says. Mina ngangisone esikhulu. Ngenza lokho ngisingela amakhono, ngihlambalaza. Abesathi kepha ngamukele somusa. Umusa ungibilisa inhliziyo. Umusa utshintsha i-attitude yomuntu. Asalithi iBhayibheli licaphelana ungabikho phakathi kwenu uzosilela emseni. Aphenduke impande emuva. And if you're not careful amongst us, it's not about the church, it's not about the law, it's not about the khuzana. Ngoba lithi iBhayibheli umthetho weza ngoMoses, but umthetho azange watshintsha abantwana bakhe. But umusa neqiniso zeza ngoJesu. I have received grace. I'm not going to talk about grace today, but it's oqhubeka. I want to tell you bathandekayo, ayikho umuntu waze wathola umusa. Inhliziyo yakhe iyancibika. What is grace? Grace is everything uNkulunkulu ayenzela umuntu engamfanelanga umuntu. Everything. Grace ilento uNkulunkulu ayenzela umuntu engamfanelanga. Nothing. Ungaqualify next. uNkulunkulu athi I give you this. And I will sebenzele, it's free. The Bible says God is a gracious God. Nikona bazalwane. Uthi Jona uma ethunywa eNineve. Yena aya kuphi? Uthi ngiyele ngoba ngihlushwe imvelo yakho Nkulunkulu. Ngoba wena uNkulunkulu onomusa. Ugwele uthando. Ngakho ke laba bantu bebeyibakhohlakele ngakhona. Mina ngifuna ukusa uthando lapho kubona ngoba babi in such a way ukuthi ba deserve ukuthi bayolala. Uthi uNkulunkulu no. Wena awubazi labantu isimo sakho saziwa yini. Wena ukhalela ukuthi abantu babi. Mina ngibona abantu abasemnyameni. Umuntu ongakhona ukuhluka isihlangu sakhe sika left nesika right. How would you describe that person? Uthi uNkulunkulu wena usakhalela ukuthi babi. Mina I see darkness born. But uJona uthi mina ngina bengafuni ukuya lapha ngoba wena unguNkulunkulu onomusa nozwelo. Abasathi umbhalo wokuba 103 awusiphathi njengalo kufanele izono zethu. It's a gracious God. Don't put law unto people. Show them grace. That's why the Bible ngomusa. Anisindiswa ngokholwa, nisindiswe ngomusa. Wena ukukholwa, you respond to grace. Amen. Amen. So we are going to talk about grace because the gospel must be a gospel of grace, not the gospel of law. Unfortunately, mabandla sibeke umthetho khano ungenzi lo bahluleka abantu Old Testament ngomthetho. No one kept the law. Bahluleka uNkulunkulu ayababonisa ukuthi you need grace. So then angikho lapha I'm just explaining kancane siyadlula abathanda because ufuna ukuthi siqhubeke. Asibuye lapha kundaba yethu ke. Uthi ngokuba umusa kaNkulunkulu wokusindisa ubonakalisiwe kubantu bonke. Oh. Can I read it in English? Let's have a look at it. For the grace of God has appeared that offers salvation to all people. Is it going to appear? Look at the word, appeared. Is it appearing, brother? Appeared. Does it say it's appearing? Appeared. When did it appear? Long time. What are you saying in Musa? That 2,000 years back. The scripture tells us when Alpha is Pambanei, who are showing his grace towards humanity. Every
need umuntu ayidingayo is already been provided at the cross of Calvary for humanity. Amen. So le ndabanyana ukuthi umusa wokusindisa abathandekayo. Uma ugula, i-healing yakho ayizi ngaleso sikhathi sikuthandazela. I-healing yakho i-provided before wena uzogula. Amen. Ngoba lithi iBhayibheli, by his stripes we were healed. When I were healed. Yeah, leso sikhathi uJesu eshaya lemivimbo, washayela bonke abantu. So that abagulayo bangaguli. Laba abagulayo bese bakhomba isiphambanweni. But inkokhelo noma i-healing yami has been prayed for. Bese uyareceive so that akwazi ukuphilisa. Before uzohlupheka, i-provision yakho ungahlupheki was being provided. Long time ago. I don't know how we preach this gospel because we think unless God standards are provided. God has provided before you had the need. Amen. Okay? That's why it is umusa wokusindisa. Insindiso is a package. Insindiso akusinde phela yokusindisa umoya phela. Usindisa ubadelivered eguleni, ubadelivered ekosheni kwakho, ubadelivered ezintweni eziningi. Neligama elithi salvation which is sozo ngeSgreek lisho ukuthi kunento eziningi ngaphakathi kwaleli gama. Akusikusindiswa phela uYesu. So it appeared, has been revealed, has been showed, has been provided. Amen. Can I help you to just putting on the young floor now? This way, understand what you say. Ninamagama emva msuku quote. I don't know where it's in the book of Isaiah. Elithi iBhayibheli uNkulunkulu ubiza isithetho eku ngesingisi lithi God calls the end from the beginning. Amanye amagama uNkulunkulu wenza into ayiqede. Hamba angathi understand again. And then when we talk about grace, what do we mean? Ngicela ukubuza abathandekayo. Niyakholwa ukuthi uNkulunkulu niyakholwa izwi kaNkulunkulu akithi. UGenesis uthi chapter 1. Ekuqaleni uNkulunkulu wadala yabala ukuthi wadala lo. Umuntu omdala ni. Ngalethi la. Wayengamdala ngelanga lokuqala. Wayengamdala ngelanga lesi-2. Wayengamdala ngelanga lesi-3. Wayengamdala ngelanga lesi-4. Wayengamdala ngelanga lesi-5. Bekasani? Hayi Mike yiko. Bekasani? Seyibona ni. Cabanga ukuthi uNkulunkulu wadala ezinye izinto wangaletha ihlahla. Angazi ihlahla omdaleni. Abeseletha umuntu. Do you think umuntu bekazaba comfortable athi hamba ukuhlahla phansi kwakhe simila phansi kwezinyawo? Simphakamisa. You see, uNkulunkulu provided everything for man before his city was born. That's what we call grace. Amen. Now let's move over to First Corinthians chapter 2, verse number 12. So we are going to see it. Just for the grace of God that brings salvation. Grace electa insindiso. Once you miss grace, you can't receive salvation. Once you miss grace, you can never be delivered. It's not faith, it's grace. Because grace is God acting on man's behalf. Yes. Can I repeat that? Grace is God acting on man's behalf through the riches which are in Christ. Now, 1 Corinthians chapter 2, verse number 12. Nizawuwela sort of because manje yala le day about speakers.
Now, can you read it for us, brother? uNkulunkulu akasiphanga umoya welizwe. Let's say so. Akasiphanga umoya wani? Wani? Kepha usipho umoya ovela bani? Ukuze senzeni. Ngicela ukuthi nina uthembathele ukuthi igrace ikhuluma ngani. Ngoba nali igama grace is up here, past tense. Funda brother. Oh, read it. Oh. 1 Corinthians chapter 2 verse 12. Yes. And we have received God's Spirit, not the world's spirit, so we can know the wonderful things God has freely given us. Freely has. Like I said, he has. Yes. Free, not now. He's not giving us now. He has already given us. Freely. Very community freely show what he graciously. There is nothing uNkulunkulu angazange ayenzele umuntu. Before uzohlupheka, uNkulunkulu has already provided for your success. Not ngasikhathi uhlupheka. Umbuzo wakho ukuthi manje waye umuntu uhlupheka. Uhlupheka ngoba wazi. Ukula njengoba ngoba lethi Bible abantu bamBhayibheli bancakuswe lwazi. Babulawa yini bazali bami? Into umfundisi eShumayela lapho uthi kwakhona ubaba wayekade ehambile enefamily. Washiya abantwana ekhaya nomkakhe bahamba. Mabe sendlaleni somewhere bamfonela bathi indlu yakho iyasha baba. Abantwana bangaphakathi. Ayigijimanga imoto ekhaya. Ma ifika imoto ekhaya kanti ke lo baba bamtshela ukuthi abantwana abo bangaphakathi baya imoto indlu ishana. Kanti abantwana baphume ngefastela ngasekhona. Lo baba makafika akasabuzi ukuthi abantwana basesekhona ngaphakathi. Waziphosa ngaphakathi endlini eshaya. Ngaphakathi wawa ibhimu yamshaya yamshisa yambulala. Ubulawe ngubani? Ungazi. You are dying because of lack of knowledge what God has provided for you. Ingozi ungazi. Ingozi ungazi fana nongabo. The grace has provided everything for humanity. Can I give you another way? Can I give you another way? 2 Peter. I don't know why I'm there because man said it's a form of it. But just to build up on grace what I have. Don't miss the grace. Muntu wamisa grace unengozi. 2 Peter chapter 1 verse number 3. Nkulunkulu lela gama ukuthi lo Musa kaNkulunkulu ubonakalisiwe kubo bonke abantu. Emakhaya wakho nalo udaba wakho manje uMusa kaNkulunkulu is appeared for him. Amen. Awubonakala uMusa ngoba uzofika ebandleni. Before uzofika ebandleni noMusa was there already for you. Now, 1 Peter chapter 1. Funda andaba bazalwane. He is divine. He is divine. Amandla akhe obuNkulunkulu. Shondala ngesizulu ne. Amandla akhe obuNkulunkulu enza njani asinike? Usinika nini? Manje ngothandaza? No. Before uzothandaza. God has already provided everything. But now, njengokuba amandla akhe obuNkulunkulu. If you want, mthanda uma ufuna ukuthi understand kahle mina eBhayibheli lami ngibhalele kula magama njengokuba amandla akhe obuNkulunkulu ngafaka grace. Grace ngamandla obuNkulunkulu amandla akhe. He has provided usinike okusiya amandla akhe obuNkulunkulu usinike akhe obuNkulunkulu esinikile hayi manje usinike nini? Konke bhekani konke okukondene nophila. Can I ask you a question? What do you need now in your life? Can I ask you a question? Uthingani manje lokuze enkonzweni? Uthingani? Njengophila nje solo wazala uthingani bakusibelani? Omunye uthi ngidinga amandla. Yabona nangathola amandla nje ukutrapha uSathane. Nangathola amandla ukuthi ngikhulume abantu bangizwe.
All that power has been given to you through Christ. That's what it's called grace. As two members, I want to amplify the team. Everything. Second. You amplify back. Sebonga funda ngisele funda. For his divine power has been bestowed upon us. For his divine power has bestowed upon us all things. All things. Because in all things. All things. That are requisite and suited to life and godliness. Two things we will provide you. Konke sikudingayo maqondana nalokho ayiphila wasezulwini. Usasela emhlabeni udingani. Hayi ama-luxuries what you need. The requisites. Then imbheke wasela kuthiwa kunezinto eziyi-5 umuntu azidinga umasezulwini. The first one is a roof above your head. 2 ukudla. Right? Nani futhi kuluma? Impahla. Nani futhi? Namanzi. Nani futhi? Shelter and so on. Right, yeah. Zonke lezo zinto lezo zi-included lapha. God has already provided for you. Angithi ngikhulume nahle kwathi uma uNkulunkulu aqeda ukudala izulu nomhlaba wenze zonke izinto ukuthi umuntu makafika athole zonke into zakhe sesikole. Namhlanje kunjalo through Jesu. Amen. So manje sizonifundisa ukuthi ke zikuphi lezo zinto lezo, how to access them. Ufinyelela kanjani kuzo lezo zinto lezo. But uNkulunkulu sikeze konke. Hallelujah. Now, yiko-ke lokhu lapha lithi lo musa kaNkulunkulu wokusindiswa ubonakalisile kubo bonke. Asibuyele ku-text yethu because kunezinto ekufuna sibambe la. Asigijime-ke siye uNkulunkulu umusa kaNkulunkulu wokusindiswa ubonakalisiwe kubo bonke abantu. Wenzani lo musa? Asiye lapha. What is it do? Uyasebenza lo musa. Tshela lo musa makulana wakho uyasebenza lo musa. Wenzani lo musa? Wenzani? Tshela makulana wakho, grace is teaching me. To say what? Say no. To what? Abanye abafundi babheka abanye bheka la kufundwa khona. Lo musa wenzani? Ukuthini? Baba sibele babe ngesizulu ngicela ukuyibamba nami lapha I think sizozwakala kahle. Ngithasi ngilokhu verse number 2. We'll touch on some of the things. Lo musa kaNkulunkulu uyasifundisa ukuba sidele ukungakholwa nezinkanuko zezwe. Sihambe ngokuqonda nangokulunga nangokumesaba uNkulunkulu kulesikhathi sanini? Isikhathi samanje sinjani? Sinjani isikhathi samanje? Ngicela sibuyele emuva. Isikhathi samanje sinjani bazalwane? Sikahle? Asisi right. Isikhathi samanje. Asisi right. No. Mawufunda uGalatia chapter 1 verse number 4. It is an evil era. We see Greek, it is an eon, period of life. It's an evil period. Simbi lesikhathi. Niyazibona nje phela ukuthi kubi. Elibhayibheli ukuthi kusazoba kubi emhlabeni. Isikhathi sokugcina. Abantu bazoba ngabantu abayithandako. Yeah. Usho njalo uPaul makabhalela uTimotheo. Ngabantu abazithandayo, ngabantu abathanda imali, ngabantu abanesimo sokuNkulunkulu kepha baphila amandla wakhe. Ngabantu abangalalela abaza many things are described there. Very terrible time. Kathezini. Siphila kuso leso sikhathi leso. And that is why the manje we must learn to say no. Amen. So that's why the money topic learn to say
no to the evils. And unfortunately, bathandekayo kusilula ukuthi manje uthi cha entweni osewayijwayele. Ngabe wajwayele ukweba kusilula ukuthi no. And yazi ukuthi yini lento zokusisa? If once imhlambo uyatshontsha, ucabanga ukuthi ukutshontsha kuzokwenza ube ngcono. Understand ukuthi umusa unento ezingcono kunokutshontsha. Amen. I taught myself that way. I compare impilo yamanje negrace. And I look what uNkulunkulu angenzele khona ngomusa wakhe. Bese ngibheka ngiyazi ukuthi ngifuna umthando. But you know what? Ngomusa wakhe uNkulunkulu ngipha uthando lakhe engasoze ngalithola even nakungani. Lo thando ngithola kuNkulunkulu nakumama azangithola. You can't give me the love uNkulunkulu angiphe lona. It's only the love from God that can satisfy your desire. Yes. And it's found in God. It's a gracious love. Can I come down again? People need protection. There is no better protection on my taller than the one that you can find from God. He has given you a protection before when also by His grace. Amen. I'm safe in the hands of God. And I fear no evil because of His grace. I don't deserve it. I did not deserve ukuthi uNkulunkulu ayaleze impilo zami. Wishes what is ayaleze impilo zami zikusingathe indlela yonke. What good have I done? Nothing. By the mere fact ukuthi ngamukela uJesu, I'm in the safe hand. So why ke manje ukuthi ngigijime ngenyangeni? Why would you ngigijime ngiyoceliswa for the protection? Look at me, saints. Sithenga imoto la, Nkosi yami. Thenga imoto. Ezinye zibuya eChina, ezibuya eJapan. Do you think ukuthi iMercedes-Benz baba ingayikhipha iBenz le big machine oyithanda? Ingazange iphasiswe. Manje why would you uyiqinisa wena? Something is wrong with humanity. Just remember bazali. Labantwana baphuma kuNkulunkulu. uNkulunkulu ukuthi abantwana bayisipho lakhe. God has made the child safe. Maphakathi kwewu. Mabaphuma lapha simfaka something is wrong. Ngizokubuza abazalwane. uNkulunkulu wenza into ibe perfect. No. Yonke into uNkulunkulu ayenza uyenza iphelelise. God can never give you a salvation engaphelelanga. Kule salvation there is everything for you. Angeke uyithole ezweni into ezokwanelisa. Yonke into ezokwanelisa is being graciously being given by God through Christ Jesus. Amen. Amen and amen. Please come down, Brother. And then don't charge success through the materialism. Into nazo. No, success does not come through materialism. You can have thousands in ezindlu njengabomathala namahotela nezibhedlela. You know, kube nayo yonke into nabotele bakusele. But you still never be satisfied. Amen. Amen. So, igrace kaNkulunkulu ihlangabezana nezidingo zomuntu zonke zibabhala ngoba ungaba nezinto material but ungalabi uthula. Ungaba nezinto material but unganabi joy. Worse, awunayo righteousness. I-righteousness ukuma phambi kwaNkulunkulu unganaqala. The first benefit esithola kuJesu yilento kuthiwa ukulunga. Amen. Silungisiswe ngokholwa inkosi yethu Jesu. Masamukela uJesu uNkulunkulu ukuthi ningabalungileyo baba. That's a gift. It's a grace. Amen. You don't have to work. uJesu wasebenza ukuze nisindiswe mina. Hallelujah. So lo musa yasifundisa ke thanda zami ukuthi sithi no kwizinkanuko zelizwe. I think nesizulu ngicela ukuthi sibambe lapha kancane nesizulu. Brothers, ngazi bazayifaka lapha. Si verse number 12 nesizulu bakusimela
Sibambe lapha ngoba ngicela ukuthi sibheke something la. Please go with me. Titus 2 verse 12. This is it. Ona bayifakile. Ngakho ngiyakho. Sisho wafunda baba. Salahleka sibekile. Uyasifundisa ukuba sibhele ukungakholwa nezinkanuko zezwe. Nase bayifakile baba. Manje uyasifundisa lo Musa. Tshela makhala nakho uMusa uyamfundisa. Ukuthi ngenzeni? Yini ukudela? Into mawuthi uyayidela kusho ukuthi wenza njani? Ngiyabonga baba manje kufuneka kakhulu kahle. Into mawuyidela awuyiyeki ngoba ingasekho. Amen. Ngizwe umamsodene lapha athi angeke asidele. uJesu. Kuzokuthini lo? Mara kuzokuthini deeper uma uthi uyayidela. Unenichazele lapho. Ngoba iBhayibheli lithi khona into efana siyidele. Singene sijule kuyo, singamane sijule. Mawuthiwa into amaBhayibheli, I think King James ithi deny, ne? Khona ithi deny? Yes. Deny, ne? Into mawuyideny kusho ukuthi uyayiphika ikhona. Uthi angikwazi. NjengoPeter afika uJesu emlilweni. Lo sisi lo athi kuye, nawe uhamba naye wathi amazi. Into mawuyideny awuyideny ngoba ingasekho. Uyideny ngoba ikhona. And how possible ukuthi udeny izinkanuko zelizwe ziloko zikhona? What is going to happen? Can it happen? Wafuna sizane bazalwane, you can't put abazalwane into corner bese sithi deny this thing. But ayizukuhamba. Izinkanuko zelizwe zikhona. They are real bazalwane. Angisikhulumile sathi siyanikwa every day. Sikhulumile lathi uSathane asattack, but how can you deny such things? Zikhona. Because Satan akabazi yila amabuzo uNkulunkulu ngathi fundisi. Lo Nkosi mara why uJesu adile noSathane kodwa angamceda amsusa? Aloku ehlupha kanje. Wathi uNkulunkulu because my grace is sufficient for you. Sane. Ngoba ngaleso sikhathi wena weak, you look at the grace which then must strengthen you. Now, if there's a part in the how can you deny this? Ngoba lithi lo Musa uyasifundisa bese sithi kanti nazi lapha number 1 lithi ungodliness. Ungamfuni uNkulunkulu. Uzawudina kanjani lento ethi wena akimfuni uNkulunkulu? Ngoba ikhona nangaphakathi kwakho. Ikhona. Njengoba uhleli nje khona lento ethi mina ngimfuni uNkulunkulu. Mara uyaforce. Amen. Ikhona. To everybody, abanye bahleli emakhaya basebenza enkonzweni ngoba kunalento ethi uNkulunkulu akasizi nganext. Dasikala kuphelento ukuthi uNkulunkulu akekho. Ile sikhathi ukuthi mawufuna izinto ungayitholi. Bese afika uSathane athi uNkulunkulu favor abanye abantu. Uyabona uPhuthi, yena makathandaza. Uyabona uLisi, yena makathandaza. Uyabona umfundisi uSindani makathandaza uthola izinto. Mara wena utholi next. You see, that's exactly the guidance na kuJesu athi, yazi ukuthi yini? Ngoba ulambile nje khuluma nalamathi uJesu wamkhipha wamlathela ngaphandle. Wasethi uyazi ukuthi yini? Wamthatha wampheka angazi noma indawo ephakeme, wambonisa wonke amagugu welizwe. Wathi yena mangangikhathamela ngizakunika zona. How do you deal with such situation? Ngoba namhlanje nje vele sihlaba nje bazalwane abanye beniphupha imoto ezinkulu ezingaka. Yinto engiyibona eDalathon ematsheni. Abantu abasakhe nezindlu zendawo. Lo mfo ufake i-double story, aluminium window, aluminium doors. Iminyango yakhona vele ithi remote. The whole rest of the community bahlala edakeni. Nalaba abakhile nje uyabona ukuthi unqabezela. Doesn't that thing attract you? Bese uthi mkhonzo uNkulunkulu mara look at that one. How do you deal with that? How do you deal with that? And we cannot jump there and say, hi, it's overlula. We are human beings. Take what grace does. Because when Musa uzokufundisa, uteach ukuthi now mayithola leya bazathi iBhayibheli uNkulunkulu akancabeli lutho kwabalungileyo babo.
But namhlanje sikhuluma ngamabandla globally. I was reading an article somewhere kukhulunywa ngabefundisi abothize abo-Copeland, abobani abo-TD Jakes, abobani Africa kuthiwa this pastor is rich bambala ngokwe-materialism ukuthi nabo 150 million 200 million ebhenki yakhe wehla malini lo muntu lo benza le bese kufika umphuthi nabo babeke khona la. And it's called by God. Hey bazalwane siphile emhlabeni okodlakela. How do you deal with that? And we need to learn grace. Grace isebenza kanjani? Grace ayikhethi kuzo kwamuntu. uNkulunkulu wenza igrace yakhe yaba standardized. But into yenza ukuthi siyane is how we respond to grace. Amen. How do you respond to grace? You will find some of the pastors there are things about keep it completely abandoned now. So with a bank, you have some 100,000, another 100,000, but we tell them about when it returns, it brings multiplied. What do we do? We miss the grace, take the money and put it in the bank. Even now personally. If you want to succeed in life, learn the way God does things. Amen. You'll succeed. Amen. Does it make sense? Yes. Should. Succeed does not come. Just learn how. Umusa kaNkulunkulu wanele bonke abantu. Awuhlukanisi umuntu. Akathi uNkulunkulu ngoba wena ungcono umfundisi noma ngubishop then you'll be better. Everybody is equal before God. Umusa wakhe uNkulunkulu wenza izinto ezifanako kubo bonke abantu. But mina you apply kanjani lo musa? Amen. Hallelujah. So it teaches us. Namuzothi khabuliswe. It is because khona into engifundile ngomusa. Amen. Then ngiyakwazi ukushifta Yesu. Otherwise siningileni bazalwane sifuna imishado ngendlela Yesu. Sakha imindeni ngendlela Yesu. Sakha amabandla ngendlela Yesu. Yonke into sipophisa ezweni. Siyahluleka bazalwane because we have never been taught ukuthi siyenze kanjani lento kwazisenza. Umusa uyafundisa bazalwane. Mawuzothi cha kwizinkanuko zelizwe, it means you have received grace. Amen. Hallelujah. Amen. Now, I'll tell you something. Umusa utholakala kanjani? The Bible says, umusa kaNkulunkulu wandiswa kumuntu through the knowledge of Christ. The more sazi uJesu, the grace grows. So into enkulu fanele sifunde ngoJesu sakhe relationship yethu ngoba umusa kuJesu qobo la. The more we know Christ, grace iyakhula ethi grace. Hallelujah. Ngoba zonke into zami zikuJesu. uJesu kuphi kimi. Amen. So asifundele ukuthi cha ke hlobo zami, can I just show you some of the people abahluleka ukuthi cha. Yabo base balahlekela. Igama elithi cha ngoba lithi lo musa yasifundisa ukuthini sithini manje nesizulu ayithi sidele ne ishona yabafika sidele ukwenzani inkanuko zezo. Indaba yami la ngoba iyangikhupha la singadela kanjani inkanuko zezo sesezweni. Singadela kanjani? Uvele usho ukuthi inkanuko zulu. Ngeke ukuthi inkanuko zulu ngana next. No. Angifuni bathandeka ukuthi ngizibeke mina esebhetha phese namhlanje mina nginesingo ekhaya. Angilali ngingadlanga. I don't have enough money, but I'm laughing. You know what? Nama temptation afika every day. Many temptations are coming. Ukuthi ngenze lokho nalo. People will come bakufaka ku temptation. Yenza lo ukuze kusucceed emasinyane life. Ngoba sonke ngithi ayifuna impumelelo. Yeah. But we need to learn to say no to these things. Umbuzo wami uzokwenza kanjani? Until uzofundiswa ilo musa. Amen. Now, can I give you something ukuthi ke mhlambe nikhona ukuyibamba labathandekayo nithi manihamba niye ekhaya. Now, ngibhale lapha ukuthi kunani ezweni ngoba lithi sidele inkanuko zezwe ne. Kunani ezweni?
ukuzoyidela. 1 John chapter 2. Then ngizokwazi ukubamba nazo izinto ezibanga. Noma ngabamba 2 asala futhi siyakwazi ukuya ngasemaphetheleni. You give me time, Baba. That's something interesting. 5 minutes. Thank you. You're right. Is it 5 or 50? Maybe it's 51. I'm going to happen. Okay. Why? Kunani ezweni? Let's take a look. I've got a number of things, but I just love this scripture. That's John chapter 2. Kunani ezweni? Which kulezo zidofana ukuthi mawubhekile ezweni bese uthi no, who's there? Let's look at these 3 things as khona ezweni. Verse 15. First John chapter 2, yes. Oh Jesus. Manje Mike abulahlekile ba. Oh naye abayifakile la. Love not the world. Tell my friend how much time is. Not only the world. Neither the things that are in the manje ukwazi ukunani ezweni angathi uNkulunkulu singathanda. Bese lithi ke angasitsheli ukuthi unani. If any man loves the world, the love of the Father is not in him. Finish it up. Example into ezitho efana. Finish. Simple nesingisi. Amagama full stop. Amen. So bathandika, can I encourage you ukuthi uthando lwaNkulunkulu kithini? God loves you. And in fact nje kule viki leli ukukhuluma ngothando, but abantu bafuna uthando ngithi inyanga yethandana nayizola bekukhuluma ngothando ngithi endaweni eziningi. So I mean izolo. So the love of the Father is not in you. Kulo muntu. So ke mina into engisiza kubathandeka ukuthi makufika into ezezwe, I always say God loves me. And I know something about uthando lukaNkulunkulu. Uthando lakhe uNkulunkulu. Lithi iBhayibheli alithokoze ngokuthi. Listen ngicela uthande serious. uNkulunkulu mawungena ebubini uthando lakho lizokuvikela. Because uthando alithokoze ngokuthi. Please understand that. That's why uNkulunkulu walithanda izwe lelibi. Wanikela ngendodana yakhe. To stop the wounds of the uyizwe. Love protects. 2, uthando alithokoze. Alifunela ukwayo. So which means the start of life is ezimbi. God, I go to him bese ngithi Nkosi, uyabona nje impela ukuthi ngiyaswela. Athi uNkulunkulu ngamane kuluze mina kugene wena. This is our Father. See, because we miss the character of the love of God. Yes. What kind of love is this? Yes. If I come to your house and I'm expecting you to give me something. Not God. That's why it's about uNkulunkulu wanikela ngendodana. But uJesu naye uthando engana next wanikela ngophila wakhe. That's love. You see, that's why I cannot move from the love. And just love. So here's the one thing I know, God loves me. Move away. Go. And I will never suffer. I will never die. Nami nyonga ene store. Ay nyanga ene man. Ang na mamilyon man nami nyanga ene. Amen. No, because the love of the Father is in me. I don't know whether you are listening now. The Bible says, God impela uNkulunkulu uthando lakhe lidlula uthando lomuntu. Angakaze ngibone umuntu onaka umuntu njengoNkulunkulu. Ukhulu baba abafowethu. Asathi uDavid noma umama baba bangangilahla, mara uNkulunkulu sangamukela because of his love. That's why lithi ke into ezasiza abazali ukuthi singaye ezweni check ukuthi uNkulunkulu uthanda kangakanani. And can I emphasize this thing? If uJesu wakhona ukufela,
angahluka yini ukuthwala namhlanje. Because it was very difficult to test Papa for him. Nangizosoko sami. Hayi man usani kumkwatisa. Let's go down to the book of Hebrews. Romans 8, not Hebrews. Elithi iBhayibheli, man, lo ongayigodlanga indodana yakhe, kodwa wanikela ngayo esikhundleni, kunjani ukuthi anganiki konke edinga abantu? Bekunzima ukuthi anikele uJesu naye. uNkulunkulu. It was very difficult. I mean, mawuzokhipha wena uyofela abantu. Ufe. Ubani mara umuntu ongathatha umntana akhe ayofela abanye abantu? No. The greatest work eyenziwa yile sesiphambaneni. Sacrifice for me and now. To show how much he loves us. How come namhlanje angahlula ukuthenga akwenza ukuhlala endlini enhle? Angahlula ukuthi akunikeze uphile. Nokudla. No. That's not the law. Amen. Please fly and verse number 1, chapter 8, Rome. Aspangu verse number 35, 37. I'm just touching there. Because now the love of the Father is not in him. Once one Mr. Lord, then you open the door. You miss the grace. So we are just what food the money make on la betabeza. Okunye support, otherwise you'll be bombarded here. Pumelapa. You can't listen to Maganga. Romans chapter 8, where is it? Are you there? Let's have a look at that. Chapter 8. Oh, because Jesus. One more. They go. Chapter 8 in goes. Let's have a look at it. Ubani? Asiqala verse number 31 na verse 32 bese siyajumpa ke. Bese siyajumpa. Siye ku verse 35. Sisiyakuthini ngalokho na? Yeah. Uma uNkulunkulu emingakithi, ubani oza ongamelana nathi na? Right? Verse 32 mthanda Yena ungayigodlanga eyakhe indodana, kepha wayinikela ngenxa yethu. Yeah. Kungabanani Sonke kungaba kanjani ukuba angasiphi konke kanye nayo na? manje sisula sikhulume kahle. Siyalo. Can I read it here? Okay. Verse 32 and 31. He who did not spare his own son, but gave him up for us all. Amen. Amen. Now look at what he's saying here. How will he not also, along with him, graciously, I said in it, graciously, give us all things? Umusa usipe zonke izinto. Kuthiwa yini lo musa na? Kuthiwa yini lo musa? Verse 35. Who shall separate us from the love of Christ? Shall trouble, hardship, persecution, famine, nakedness, danger, or sword? Abesati, for what is written that for your sake we face death all day long. We are considered as a sheep going to the slaughter. Verse 37. Abesati, no! Musa yasifundisa ukuthi sithi cha. Inkemba ngeke iqede. Indlala ngeke iqede. Mayifika indlala bese uthi ndlala dlula. Mafika ukugula uthi ndlala kugula dlula. Try, let's go. No! I always mafika into ngathi akabese ngithi no, not here. Because grace is already provided. Amen. That's why we fight. Be your call. Graciously. Awuli impi. That's why kuthiwa iliwani ukulwa okuhle kokukholwa. Uhle ngoba ukulwa sekunikezwe impi senqotshiwe. Ngamanye amagama thina siyayenforce. Now look at this verses siyathandaza ngehlobo zakho. Lo Musa umuntu ufundisa ukuthi uthi no to everything. So ukhuluma ngayo next week. God say no. Everything mayifika athaka uzophumelela kanjani kulo Musa ukuze ukwazi ukuma. Say no because uNkulunkulu seka providing. Awukwazi ukuthi cha ungazi ukuthi wena unani. Hallelujah. Amen.
Ngaphezu kwabo konke lokho angazi ngesizulu mpela nifake lapho bakhona ukuyibona lokho sonke bazalwane. Fakani ngesizulu lapho. Kepha kuko konke lokho senza njani? Ngobani? So tell makhona nakho ngithandiwe. Uthando lukaNkulunkulu lapha kimi. Uyangithanda. Yeah, so ayikho into ezamhlukanisa nothando lukaNkulunkulu elukuKristu Jesu. So ke ngicela singasayi ezweni sisebenzise uthando libe yisiviko. Amen. Masafanele izwe bese uthi ngithandiwe. Bathi wena uthandiwe kunje bese uthi ngithandiwe. Amen. Ngithandiwe mazwini. Ngifeywe nguNkulunkulu. That's why la ngena khona mhlawumbe ngeke kubonakale mara la ngena khona ngingena mina ngihola uthando lukaNkulunkulu. Amen. So I'm protected. Izwe ngeke lingigwini. Bantu abami hlala nothandweni. Bomkhulu hlala nothandweni. Bogogo hlala kuphi? Nothandweni. So ngicela manyakaziswa bazalwane. Ngicela nithi no makufika lokho. Ngicela ungajaji impumelelo yakho ngiyaphindelela amagama ngento nazo. Jaja impumelelo yakho ngeposition yakho. Ngihlaliswe kuphi? Nginani? kuNkulunkulu. Then you can overcome the world. Impilo yakho izoshintsha. Lo Musa yasifundisa to say no. Sinje bazalwane siphumelele ngalokho namhlanje saphumelela ngalokho lokho sithi no. Ungavula umnyango. Usathane yakokota na uyathengisa lokho isho ukuthi akudlule mfowethu. Ubheke nje ungahali. Utshele ukuthi kunento ezingcono. Better things. Lokho iso engakho. Lokho indlebe. Lokho ngakafinyeleli engqondweni yomuntu. Yilokho uNkulunkulu akumisela abamthandayo. Kepha lethi iBhayibheli noma singakwazi singakuboni uNkulunkulu wambula kithi ngomoya wakhe egcwele. Thank God for His Spirit. Thank God for His Spirit. Thank God for His Spirit. Wasiphiwa ngomoya welizwe. Siphiwa umoya ovela kuyena ukuze sazi konke asiphe kona ngesizwe. So you can say no. Dlula. Kunabantu abahle emhlabeni ongathi abalali. Abadluli. Abenze njani? Kunabantu abarish ukuthi mawuhleli mara ukuthi madlebali ukuthi tete. Ayanga engaka mabana ukuthi uvelishwa malini material. Uthuka ukuthi tete. Look at Malema. I think it's not even 40 years, man, over 40 years. And it's got about 80 years. Bebambala ukuthi nama-billions. Uyenze nini le mali? Abantu abasha bese bathi nami ngifuna namaleko. Ithi lo dlula maleko. Dlula ke bazala. Amen. You are better than them all. And we have everything. Say no to the world. Hallelujah. Can we stand and thank God to have us here? Siyabonga, siyabonga.